Bonga Nkosi yami bingelele kuwena nabefundisi baleli bandla lika Shembe. Ngiphinde ngibingelele neinkosi ezilapha phakathi kwethu. Kuyinjabulo lakimi ukuba khona kwami phakathi kwenu. Bengingazi ngempela ukuthi ibandla lika Shembe likhulu kangaka. Namhlanje ikhona into engiyifundile. Hayi aliselikhulu leli bandla futhi lihle. Bathi alikho ukuthi abantu bonke abaphelelanga. Ngiyajabula ngendlela esamukelwe ngayo mina nalaba engihamba nabo. Samukelwe ngenhliziyo ezimhlophe nangezandla ezivulekile. Siyabonga lokho. Anginoba nawo amazwi amaningi. Silapha ukuzoba nani ukuthi sikhumbule nani umlando waleli bandla kakhulu owaqamba le bandla inkosi uShembe. Ngithande kakhulu ukuzwa amazwi abekwa yile ikhulumi ezikhulume phambi kwami, ngoba kuye kwangibonisa ngempela ukuthi inkosi uShembe kwakuyinkokheli yempela. Kwayinkokheli owayethanda ukuthi izinto zenziwe ngendlela eqothile kahle. Futhi wayefuna ukuthi abantu nabo baziphathe kahle enkonzweni nasezimpilweni zabo. Kumkhumbuza labo abaqamba le bandla lami le African National Congress. John Langalibalele Dube, Pixley Isaka Seme, abebesebenza naye unkosi uShembe. Kakhulu uDr. John Langalibalele Dube bebesebenza kunye nonkosi Shembe. Futhi bebengabangani, bebevakashelana, behlala phansi bekhuluma ngenkonzo, bekhuluma nalo mhlaba wethu iSouth Africa. Siyabonga lokho ngoba bafundisana into eziningi. Kodwa namhlanje ngiyabona ukuthi nina ningamalungu aleli bandla nifunde okuningi kuye unkosi Shembe. Kwangathi nathi singamalungu eAfrican National Congress singafana nani, sithi sifuna ukuhamba kule ndlela yahamba John Langalibalele Dube. Ngoba nina uma nizibuka niyazibuza ukuthi izinto enizenzayo, izinto ebezingamjabulisa na unkosi Shembe. Nakithi la ku-ANC kufanele ukuthi sifike esikhathini la sizozibuza khona ukuthi izinto esizenzayo, izinto ebezingamjabulisa na uJohn Langalibalele Dube kanye naye unkosi Shembe. Yona into engihlala ngizibuza yona ukuthi izinto esizenzayo singamalungu eAfrican National Congress, izinto ebezingajabulisa labo abaqamba lo mbutho na. Okunye
niyibandla elinakele umphakathi. Lokho nakufunda kuNkosi Shembe yonke into ngayizwa ekseni nje ngendlela wayenakekela abanye abantu. Into enhlekeleyo ukuthi sinebandla elinje elinakekela umphakathi, elinakekela abantu. Ngiyayithanda ke leyo ngoba nale African National Congress enguyo ngifisa nje ukuthi naye ngaqhubeka ngomsebenzi wokunakekela abantu bakithi kuzwelonke ukuthi baphile kangcono. Esinye isikhulumi siyesathi uthanda ukuthi sibe ne-focus wayebeka ngesilungu wayethi kube nama-contribution azoba khona. Ngithemba ukuthi ama-contribution akhuluma ngawo ama-contribution ukuthi i-African National Congress iyenze ukuthi impilo yabantu bakithi ibe ngcono futhi ibe lula, kubonakala ukuthi iyenzani emphakathini ngendlela ezonceda ngayo umphakathi. Lokho into esifisayo ukuthi siqhubeke kanjalo. Ngizele nje into ezimbili, angizelanga okunye kwesikhundla noma yini. Ngizele into ezimbili ukuzofunda ngoNkosi uShembe. Eyesibili ukuthi hayibo kwangathi ningayibeka i-ANC nohulumeni wethu emthandazweni, ngoba izolo kubo labo bebebuke itelevision niye nabona nje ukuthi hayi izinto azihambi kahle impela. Umongameli wahluleka ukukhuluma ngelanga labasebenzi, okubonisa ukuthi zikhona izinto ezingahambi kahle la emphakathini. Kuyanyanzela ke ukuthi sifike phakathi kwenu sizocela nina abantu abakwazi ukuthandaza, nilithandazele lelizwe lakithi, niphinde nimthandazele nohulumeni ney'nkokheli zaleli lakithi uMzansi Afrika, ukuthi nibeke iSouth Africa emthandazweni, ukuthi la ehamba khona manje ngoba kumnyama ngempela. Izolo sabona ukuthi kumnyama ngempela, sifuna ukuthi nisibeke emthandazweni sikwazi ukuphuma kulobu mnyama esikubo. Kodwa ekugcineni ngifuna ukubonga imisebenzi eyenzwa ileli bandla. Nginibonge ngithi thina uma sinibuka sibuka niyibandla ngempela elihambela phambili. Bengibuke le ncwadi yamaculo wenu ithi Shembe is the way. Ngempela namhlanje ngizibonela ukuthi Shembe is the way, ihambela phambili. Kwangathi konke lokhu eniphila ngako, konke lokhu enikufundayo, impilo eniphilayo, kwangathi sisonke la eMzansi singaphila ngale ndlela. Indlela yokwenzani, yokuziphatha kahle, indlela yokuphila kahle, indlela yokunceda nabanye abantu. Iyona indlela kaShembe, iyona into engenze ukuthi ngize la ngizozibonela ngamehlo wami. Ngiyanibonga ke namhlanje ngoba ngempela ningifundise okuningi engakubona namhlanje. Hayi kuhle impela, ngiyanincoma nonke. Ngibonge kakhulu, ngiyabonga.